Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to this channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review ngezamavidiyo amafishane isikhathi asikho neshow angibuki nje kahle ngoba ngisekhaya mina ngi-enjoy uba sekhaya sixolise kuleyo ndawo. Umbuzo lona engubuzayo ongenza ukuthi bakhona abantu abaziyo noma yazi izivele ke le ndaba. Umacele u-first wife, right? So first wife manje u-first wife vele kusukela ekuqaleni umacele akakajiki. Kube khona u-second wife okumayeni. So umacele unolwandle kube nompumelelo. Umpumelelo mdalo lwandle okusho ukuthi ube khona before ulwandle. Into engifuna ukuyazi-ke kulaba abaziyo, uke wakuveza yini umacele ukuthi i-pregnancy kaMayeni wayengayazi azaze afike emshadweni because umpumelelo ube khona ngonyaka olandelayo washada umacele, njengoba ade kuvela nje ukuthi ba-celebrate u-20 years bendawonye. Umpumelelo owa-2001, umshado kaMacele wa-2002. Engifisa ukuyazi ukuthi umacele ubengazi yini nge-pregnancy kaMayeni, if wayikhuluma le kwi-show, because angazi ukuthi wayikhuluma noma akayikhulumanga. Kodwa ngento eyiqiniso kuyavela ukuthi umpumelelo mdalo kunolwandle nokuthi umacele ushade nini, ngoba u-20 years wabo mawubala uqala ngo-2002 to angazi ukuthi-ke i-specific date bekuwubani, kodwa ngibona ukuthi lo 20 years uphelele njengoba ade be-celebrate u-20 years esikubonile kwi-show i-anniversary kaMseleku noMacele. My question is, umacele ubengayazi yini i-pregnancy kaMayeni? Ngoba i-period afike ngayo ufike ngo-2001, ngo-year 2000, sorry. Umacele ufike ngo-year 2000, uMayeni ukhulelwe ngo-2001, ngo-2002 umacele uyashada. Umbuzo ukuthi ubengazi ukuthi kune-pregnancy kuphela, ngoba ayeza amavidiyo azoba made la sobe sesiyixoxela nakho. Sixoxa nge-TV show ngoba ivela ku-TV. Engibona ukuthi kubalulekile ukuthi sikusho lokho ngezizathu ezithile nangama-comment engiwatholayo amanye. Ngibonge-ke ithuba. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.